Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu ke sanamhlanje esesibizelo. Esibizelweni sethu ke kuvame umsindo othi kr. Niyakhumbula ke bafundi ukuthi ngathi umuntu nomuntu akazenzele lezi ziqephu azokwazi ukuthi abhale ngazo, apele ngazo amagama olimi lwesiZulu. Sisebenzisa ke lezi ziqephu ke sesiyabhala ke igama elithi ikloza. Ikloza. Sesiyalibhala ke igama lethu sithi i k o z a. Sesiyalifunda ke igama lethu lithi ikloza. Ikloza. Igama lethu lesibili lithi kloloda. Kloloda. Sesiyathatha ke lapha eziqephini zethu siyalibhala igama sithi kl o l o d a. Bese siyalifunda ke igama lethu lithi kloloda. Kloloda. Igama lethu elilandelayo lithi iklabishi. Iklabishi. Sesiyathatha ke futhi lapha kulezi ziqephu zethu siyabhala ke sithi i k a b i sh i. Sesiyalifunda ke igama lethu lithi iklabishi. Iklabishi. Igama lethu elilandelayo lithi klebhula. Klebhula. Sesiyathatha ke futhi lapha kulezi ziqephu zethu siyabhala sithi kl e b u l a. Bese siyafunda ke sithi klebhula. Klebhula. Igama lethu ke elilandelayo lithi isiklabhu. Isiklabhu. Sesiyathatha ke futhi lapha eziqeshini zethu siyabhala sithi i s i k a b u. Sesiyafunda ke igama lethu lithi isiklabhu. Isiklabhu. Siphela lapho ke isifundo sethu sesibizelo sanamhlanje bafundi. Sobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo. Nisale kahle bafundi.